Assalamu alaikum. Ukuthula kubekini nonke ma-Afrika mahle. Ngiyanibingelela egameni lika Allah onomusa onesehawu. Ngifuna ke manje ukukunikeza isikhali sakho sokunqoba. Uma ngabe abantu sebeqala befuna ukukuphambanisela, uthi umdali ilanga mangabe liqala lishona, wothi qul a'udhu bi rabbil falaq. Wothi ngicela uAllah angivikele okuye umnikazi wokusa. Ngoba njengoba kumnyama nje kuzosa futhi uyena ke inkosi yokusa. Min sharri ma khalaq. Ngicela uAllah angivikele kubo bonke ububi, yonke inhlobo yobubi abudalile. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Nakuyo yonke inhlobo yobusathane nobumnyama obenziwa abantu uma ilanga liqala lisithela. Wa min sharri nafathati fil uqad. Lapho abantu beqala bebopha amafindo, baqala begwaza ngemikhonto, beqala begwaza ngezinaliti, beqala belungisa imikhovu yabo, beqala belungisa omantindane babo, beqala belungisa izikhova zabo, beqala belungisa izimfene zabo, baqala belungisa otikoloshe babo, beqala bebopha amafindo, befungela abantu ukuthi nyoke ngimbone ukuthi yophelelaphi. Lo msebenzi omqhoshisayo uzomphelela, ngizowuqeda mina. Eqala egibela ehamba enyangeni, beqala bendiza ngemishanyelo ebusuku, beqala bendiza ngama-teaspoon ebusuku, beqala begibela ama-loaf brown ebusuku, whatever lokho abakugibelayo, beqala behamba emkhathini bebambe imihlangano ngawe nomndeni wakho. Ubisuthi wena wa min sharri hasidin idha hasad. Oh Allah, ungivikele kubo bonke abantu, ngoba njengoba ilanga liqala lisithela kanje, umona uyaqala manje, bayakhukhumala, uyavuka ebantwini. Umona isifo esikhulu esigulisa abantu bakithi. Ngihlale ngisho ngithi mawungakwazi ukuthi ngiyabonga, mawungakwazi ukuthi ngiyaxolisa noma ngiyaxolela, mawungakwazi ukuthi ngiyakuthanda, kudaleka izifo ezinhlanu. Isifo sokuqala esidalekayo kuba umona, isifo sesibili esidalekayo kube inzondo, isifo sesithathu esidalekayo kube amaqhubu, isifo sesine esidalekayo kube ukuzazisa, kube kuyitshela, kube yipride, isifo sesihlanu esidalekayo kube intukuthelo. Zonke lezi zifo lezi mangabe ziphila emntwini oyedwa, ucabanga ukuthi imphumela yezenzo zakhe kuzoba yini? Bafowethu, umthakathi akayithandi into enhle. Into enhle kuwe kumthakathi yimbi, into embi kumthakathi kuwe kumthakathi yinhle. Ngakho ke bafowethu, cela ngeinsuku zonke inkosi izokupha amandla, izohlale ikuvikela njalo. Yilwa nabalwa nami, ulwe nezitha zami, nalabo abangajabuli mabengibona wena uyabazi, uhlale ungivikela njalo. Nginikileke isikhali sokuyivikela manje kukuwe, ukuthi uyasamukela lesikhali noma wena uthi hayi umbathi yangibhedela, mina ngisifuni lesikhali anginikeza sona. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah al-azim, astaghfirullah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah al-azim, astaghfirullah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah al-azim, astaghfirullah.